Alright ke sasingena ngaphakathi ke endumbeni yala kwabamapholo basizobuka ke konke akwenzayo. Akuke sokukhuluma okuningi sodedela yena asikhombisa ukuthi lezi zithako zakho uyithaka kanjani baba. Asidedele wena mfowethu sibone ukuthi lezi zinto mawuyixova uyixova kanjani. Mfethu ngiyajabula mfethu ukuthi yabona njengamanje uzongena la ngisebenzela khona. Yazi mfethu ungibona ngiqimbile kanje ngoba phela lezi indawo ezikanje ziyahlonishwa mfethu. Ungibona ngiqimbile kanje ingoba ngifuna ukutshengisa abantu ukuthi yes nginama tattoo impela. Kodwa kuthiwa never judge a book by its cover. Namhlanje ngifuna ukukutshengisa ukuthi ngihlanganisa kanjani izinto ezanginikeza igama. Ngisikhafulo lesi engikhuluma ngaso phinde ngikhulume ngesibambelelo. So amandla ami kahle kahle ngawabona ekutheni ngikwazi ukusiza abantu ngama relationship. Izinto engisho. So la ngizoqala nje ngikutshengise ngesikhafulo ukhumbule ukuthi ke ngeke ngize ngiyiveze yonke imithi yami but ngifuna ukutshengisa ukuthi isikhafulo sami ngisakha ngemithi emngakanani half wemithi engiyisebenzisayo le namhlanje ngizokutshengisa yona. Mfowethu. Yabo nje leli iphiko lenqa. Okay. So uzolenza lifalizwa nje noma leya grade. Cha phela ngithi siyahamba semshinini siyogaya. Oh yeah, hlangane konke. Yeah, yabo le nto le la yeah ilona futhi nakhona iphiko le shudlana nabo ngalona iphiko lenqa leli iphiko lelanda. Okay. Iphiko lelanda bese emva lokho kube iphiko lenqa ngoba phela ngifuna ukwabhala ngamagama wona mfethu ngenxa yokuthini wena mfethu ngenxa ukuthi izinyoni ezinye ziyafana nezinye ngisho so ingakho ngingafuna ukuthi ngidideke ukuze sokwazi ukuthi mesifundisana sifundisane kahle. Yaqondile ya. Bese kube iphiko legwegwe. Ha, sadilana nezinyoni. Yeah, iphiko logwegwe lo so kahle kahle ugwegwe ile nyoni ekuthiwa ifalcon ngesingisi lezi nyoni endiza fast. I think it's the fastest bird ekhona emhlabeni currently yazi ngisho ugwegwe falcon. Bese kuba iphiko lesikhova. Hayi ngiyathwasa namhlanje. Oh yeah. Bese ke lana ke kuba unjeni le nqangandlela le yenzane ke yona ke nayo mfethu sifaka kulezi inkambi lezi zokuthi umuntu umkhafula ukwazi ukuthi kungene endleleni ukuthi akwazi ukuthi alandeke. Okay. Izinto ngisho so njengoba sifake sifake uphiko bese kuba woza la ngoba usuyayingenela sho ukuthi ujaha umngena woza la bese kuba yona ke lokho lana ke abangqongqozi. Okay. Izinto ngisho khumbula ukuthi abangqongqozi mfethu into mfethu ethi uma usubona ukuthi uxakekile awukwazi ukufinyelela bese malokho kube ezinye zeinkambo oyithumayo ukuthi zikufikelele ingakho negama liyazisho ukuthi ke abangqongqozi futhi kahle kahle buyafika yafinyelela la wena ungakwazi ukufinyelela khona ifika ishaye ukuze kuzozwakala futhi nakhona nezinto zenhlanhla uyakwazi ukuthi ke uyimixe futhi nakhona abangqongqozi mhlawumbe uma uyobheka into enjengomsebenzi yabo futhi nakhona mhlawumbe uma khona amadili owenzayo uyakwazi ukuthi uyihlanganise uyifake kwintelezi intelezi imithi yakho enhlanhla yabo njengomuthi obovu kanje ngithi uyayibona nayo ukuthi kanjani inokuba bovu kanje so uyakwazi ukuthi uyifake emthini wakho ogeza yabo. Double valo khumbule mfethu double valo esikhathini esiningi uthi uthi uyoganga uqhushe ngo double valo uthi uyoganga kube khona unembeza ushawo lo valo lokuthi hayibo ngenzani ngishiya umama ekhaya iyona ke into esifakayo la ngaphakathi. Okay. Yeah. Oh yeah. So ufuna ukuthi mebuyile umkhafula uthi akabuye. Exactly. Abe naleyo nto ukuthi hayibo konje bengenzani sonke lesi sikhathi lesi yabo. Hey. Asazophupha abantu. Abaphaphi. Hayi. Abaphaphi ke mfethu isikhathini esiningi ke imithi yokuhlanganisa ezintweni zabo omama lezi yabo zokucupha nobaba. Sho sona kahle kahle
izinto zokucupha esikhathini esiningi kwizinto zesibambelelo liyafana nelabatheka yabo liyafana nelabatheka ngoba ilabatheka lona ukwazi ukucupha ngalo uma uzoyenza izinto zokuthi mhlambe ulwe noma mhlambe izinto zenhlanhla yabo lona leli abaphaphi kuba into okwazi ukucupha ngayo when it comes to izinto zothando ngoba uma uyizwa nakhona i-texture yakhona i-comfortable ithambile so kufanele befika kuwena ube naleyo feel leyo ukuthi ke mengikubizile ube ungabi hard kumina yabo ufike uthambile kumina yabo yeah bese kube iphiko lesiphikeleli khumbule ukuthi ke lezi inyoni ezincane lezi egijimayo yabo lezi ehlala kugesi engathi ziyadotsha manje ufuna lana le nyoni lena suke senzele ukuthi if noma umuntu wakhe ecushiwe yabo so uyayazi nawe ukuthi imike engathi iyaqonda bese ngalokho ithi kanje yeah so lento sukucushe ngayo usiyakwazi ukuthi sidoje ngaleli phiko leli yeah bese kuba inyawo lempangela inyawo lempangela ukhumbula ukuthi ihamba liqwanda yabo nala kuvaleke khona uzohamba likuthole thola manje ngalesi sikhafulo mfowethu yabo nali sakhe isikhafulo isikhafulo mfowethu yabo sihamba phezulu sihambe naphansi bese kubheka nje mfowethu okwazi lo ingakho ke futhi nakhona sikulanda yabo uhamba ngeenyawo la kuthina yabo umwelela ezinye izinto esifaka kuyikhafulo zethu faka yonke la ngathi amadombe icishe ifana njengecubudwane yabo ukuthi uyalazi ecubudwane phela esikhathini esiningi lokuchatha izingane yabo umuzoyenza nje umuthi wokuthi ingane mhlawumbe imi nokhakhayo ushone phansi yabo uyisha ngocubudwane icishe ifane njengalo yabo yeah but yes senze izinto zokubamba phela la abathathi nazo ezinye futhi inkambi la ngena umuthi wokwenza izinto ezinhle nezimbi lo yeah isikhathini esiningi bayazi laba abathanda ukuthi ke bathakathi yabo ashaya icubo so nje kukonke lokho half wesikhafulo yabo mangikhuluma ngo half wesikhafulo lo ngingeke ngize ngibaleke ezinye izinto engizifakayo ezicubu zezilwane ezenza ukuthi izinto isheshe ifinyelele ngoba umuntu obuka lapha ngifuna ukuthi agcine sedayisela abantu intenge ngoba umuthi uyaphiwa abantu abadala and amandla ukuthi lo muthi usebenze kuya ngokuthi liphi idlozi elifuna ukuhlala kulowo muthi lo ingakho ngithola nginama testimony amaningi wena khehla lami uyangibuka ungigxeka ungibuka ungicwase kodwa uma ubuza umuntu owakwasondela la kumina uyakhumbula ukuthi egcineni uzokunikeza i-testimony ngami yabo yes akusho ukuthi asiye ngapha sibone akusho ukuthi wena mfowethu singeke ngasiza wonke umuntu kodwa abake bafika basizakala bayazi so lana ke sakha ini mfowethu sakha isibambelelo alright sikhafulo isibambelelo khumbuleke ugoba msenge goba msenge mfethu uyawuzwa nje nawe igama lakho wona mfethu ngiyakugoba la ngisho noma ungayitshela ukuthi usuqine kangakanani mengikuthakengele ngale nto leyo uyaphansi ngizithe ngisho ubamba la uncane khona ubona umuntu wakho mfethu ekuthanda mfethu ethi hayi akepha amaphenta akho ngicela ukuyowasha namhlanje izinto engisho athi hayi ngikwenza ngoba uthando ngikwenza ngoba nguthando hayi lezi zinto zama social media abantu belebe begxeka ukuthi kanjani ozawoza iyangena la ukhumbula ukuthi ozawoza umuthi omkhulu osetshenziswa nasentweni zokuthenga yabo nje une business uyakwazi ukuthanga ngawo so nezinto zothando uyakwazi ukudonsa ngawo futhi izinto engisho ukuthi ube umuntu othandekayo bese emva lapho ke kuba udelunina hayi ngiyaliza nawe igama ekhaya nje mfethu nami ngishaya ngalento uyaphuza ukulicabanga yabo uyaphuza ukulicabanga nawo uma nakhona ngathi wabo nawo udelunina wona lo yeah okay lezi amafutha la sisazoza kuona base safuna nje ukutshengisa izimpande kuqala yabo
ozamlandela uyazi nawo Okay. uluku uhambe njalo nami Bekulandela. uzamlandela imithi iyazisho-ke esikhathini esiningi mfethu yabo iyazisho ngoba uma usushayiwe nje kahle mfethu ngale uzibona usuyisithithithi uluku uhambile nje naye umuntu mfethu yabo yes bazongigxeka abangigxekayo kodwa mina ngikhandizwe la ngiyazi mina ukuthi ngiyenzelani lento le ngiyazi ngiyenzelani lento le and laba basuke beza kumina ekugcineni bayakuthola ukuthi-ke ba-understand ukuthi kahle kahle i-purpose yami yokwakha la mithi yini umathithibala kumele ukuthi musu umshayile angabi umuntu ophinda kuvusela izwi kufuneka athobe ya athobe mfuthu athobe nje impela umathithibala lo amabopha lo Hayi. ngqi Niyaxuba bo. kunenge kushaya ngesibambelelo kungabi khona ukuhlukana sibe yibutho lokuthi sithandana ndawonye sikhulume ndawonye senze into ndawonye yonke into ndawonye i-good kakhulukazi Nipheke ndawonye. ukuthi mfethu ushayiwe la uzoziphekela wena wedwa unkosikazi uzokubuka ebephuza iwayini ngikhuluma ngento wena mfethu engazi kahle ngiyabona inhliziyo yakho ishona phansi mfethu ngiyazi ukuthi kujwayele ukubanjwa nina abantu besilisa ungasabi uyofika nowakwakho ukuthi konke ndawonye kulandela sowasha ndawonye mfethu yabo leyo nto le uMalala okukhumbule ukuthi uMathithibala noMalala into ecishe ihambiselana mfowethu ngoba izinto zokukuthobisa lezo yabo ukuthi ngisho noma ngathiwa usubona into wrong kangakanani kulowo muntu loyo uzoba umuntu engathi uzilalele nje ya uzozibona engathi uzilalele khumbula ukuthi mfethu ngeke ngize ngikuvezele yonke into but ngizokushaya ngo-50% yabo leyo nto engenza ukuthi ngiyibhale yonke le mithi ngoba ngenzela ukuthi kube fast yabo abathatha ngithi yakhumbula sibafakile nangala sabafaka ngikhumbula ukuthi ngitshelile ukuthi hey isikhathini esiningi yokucupha yeah so inhle kakhulu for ukucupha le yeah and then emva lapho ke kube yilukuluku nali lukuluku futhi nakhona lihle for isibambelelo unginakile tela unina onginakile ihambiselana into ecishe ihambiselane futhi ayizwa leyo uyakunaka nje umuntu uyakunaka nje umuntu wakho baby hey wena baby ngeke usaspend isikhathi nami hayi manje kanjani lapho ke mfethu silapho mfethu unethi uma ulifakile nje ngaphakathi kuyena ezwe ukuthi yabona manje uwona mhlaba engifuna ukuphila kuona lo noma wena mungenile kuyena usho cha ila ngibhilonga khona ke la lo mgodi lo angisafuni ukuphinde ngiphume kuona wona mgodi engifuna ukuhlala kuona kuphela hayi ezabantu abadala ngeke angifuni mfethu ukukhuluma kakhulu wena sichaka la mfethu yabo le nto le uhlakaza ufuna uthi uma usucuphileke mfethu oyongena endaweni yakho kuhlakazeke ingakho ngisazokutshengisa namanye amafutha nezinye izicubu la engiyisebenzisayo umqala welentuzana umqala konje siphi lesilwane lesi esihamba kancane esinegobolondo omnenge hayi umnenge khona le ehlala emanzini ngeke ngaze ngisebenze Zoom la ngisazi uhlakaza kodwa lo ngizokutshengisa la ngaphakathi khona lo muthi lo uhlakaza lana bese kuba ubheka mina ngedwa shuthi kahle siwe sesisho ukuthi ubheka mina ngedwa ubheka mina igama lomuthi ya ubheka mina umkanje ngako ubheka mina iwona lo mengithi 50% wemithi wesibambelelo iwona ke lo mfethu bese lana ngizokutshengisa ke izicubu namafutha esiwasebenzisayo awani la mafutha awayilwane ya awuyilwane yabo nje lana inyokani angifuni ukwavula ngoba azonuka yabo ngenzela nje ukuthi sisheshe siqede amafutha enhlwathi khumbula ukuthi inhlwathi angithi iyabamba ayidedeli bese sibambile so ufuna ukuthola izilwane ezikwazi ukuqinisa
musushaya isibambelela ngithi uyabiyela Yeah. ukuthi omunye umuntu angakwazi ukungena kuwena yabo. So lento ade ngifuna ukuyisho umqala wofudu. Umqala wofudu. Ngithi akhumbula ukuthi ufudu umuthi uyalibamba kanje libuyela ngaphakathi. So nawe uma uyongena endaweni ecushiwe uthola ukuthi ubona into yakhe engathi ayifuni ukuvuka kahle iyathamba. Yayizwa leyo nto le usungena esibayeni somuntu obiyelwe ke lapho ke mfowethu. So umqala wofudu yangena ezintweni zokucupha. Okay. Bese ke emva lapho ke kube ibulu ile nyoka le enhle. Oh yeah. Yeah, yabo ufuneka ukuthi phela ube inyoka ube muhle. Yeah, yabo leyo nto le hayi ukuthi ube inyoka ube muhle. Wena sichaka mfethu. Awukithangithini. Hey, longileke mfethu yabo leyo nto le amafutha emvubu. Okay. Kodwa awuthathi noma imaphi, uthatha wesibumbu semvubu. Oh. Yeah, angithi sifudumele. Ufuna ukuthi uma ungena umuntu wesilisa ezwigalishisa noma wena mungena lapha ezokufudumele uzokufudumele engathi hayi cha man yazi ngiyaqala ukuthola into efudumele. Nanesizwa futhi sifudumele. Awuyayibona inyama mfethu njengendlovu nayo ifudumele indlovu inamafutha amaningi angithi. Mkhuba yena. Yabo leyo nto le. Ngalentheso sengiyakhipha. Ibululu leli nalo futhi inyoka nje enhle nayo futhi yabo ecishe ifane njengemfezi. Kodwa inyoka. Yeah. Inhle. Angithi uyazi mfethu esikhathini esiningi inyoka zihle kodwa zigangile yabo amafutha endlovu la ngikhuluma ngawo. Iwona ke lawo nawo swalanda kuphi kwisibumbu njengoba uwabona emhlophe kanje. Bese ke emva lapho ke mfethu ke kube ilentuzana khona lento le inkwantsho iyona le abayibhalanga ke la ngithe abangibhalele kodwa abayibhala ngoba ngiyayazi iyona le inkwantsho le. Imfezi njengoba ngisakhuluma ngayo yabo iyona futhi lezi inyoka ke lezi mfethu zizona ke right for ukushaya isicupho sangaphansi. Uyacupha ngapha. Uyamlanda uyamcupha. Okay, should lokho kubili khamisana konke. Yeah mfethu uyamlanda uyamcupha mfethu. Angithi into yakho gcineni. Uyilanda into yakho isiladi ihambiwe ithathe isilekwini isithengela abantu ama-istropes siyenza izinto ezingasile ilande bese wena uzoyisiza ukuthi yakho umuzi. Ngithi awubothi umuthi wami ulele kuphi? Ulele ekutheni ngiyakha ngemithi ebizwa ngokuthi yabathakathi. So lana ke mfowethu ke hayi akuyobuya. Hayi mfethu ingakho ngidumile namhlanje. Right mfethu asivale mema abantu bakho abadinga lento abantu abanjani bashadile abashadile. Esikhathini esiningi mfethu mina ke angikhulumi ngendaba zokushada nongashadi ngoba kwayibona laba namaphutha. Mina ngilalela istory sakho accordingly. Ngisho mengiqeda ukulalela istory sakho accordingly bese ngiyadecide mina ukuthi cha uyadeserve yabo. For example uthola ukuthi laphe ubaba wasekhaya uhambile wakushiya nezingane. Leyo nto le kumele singenelele kuyona ngoba phela kufuneka sakhe singaba abantu ababukela indle emnyama idilika. Ngiyizwe ngisho kodwa ke singayi ke lapho la ngitholakala khona mfowethu esikhathini esiningi ngitholakala la eParamall ngisanesigodlo nje la eSoweto. So nginesigodlo la eParamall opposite ama towers la eOrlando emall eBara ngaphakathi kune laundry okuthiwa iMadam Teresa laundry mat and dry clean ngaphakathi isigodlo leso sibonayo namhlanje. Bese ke emva lapho ke for labantu laba abahlala eDurban Cape Town Port Elizabeth Kimberley ngiyabakhoriyela. So into yenzayo send proof of payment ngoba uthi ungibingelela kuvela ilist yemithi engiyidayisayo bese emva lokho ukhetha uthi mina ngifuna le bese emva lokho usuqeda ukukhetha uyasho ukuthi mkhulu manje ngihlala ePort Elizabeth bese emva lokho ngifike ngithini kuwena ngithi mina ngicela ukuthi unginikeze i-PEP code ngicela ukuthi unginikeze i-proof of payment yakho bese emva lokho sihamba sokukhoriyela njengoba kade ngishilo mfethu ngiqasha abantu abawu-15 i-youth nabantu abadala ngobani ngoba ngifuna uku-uplifta iSoweto for ukuthi ingabi nabantu aba-unemployed. So abantu engibathathile ngabaqasha abantu bala eSoweto engeke ngize ngithi mhlawumbe nakhona
ngifuna ukuyolanda umuntu wangaphandle ini nani nani ngifuna ukuvusa bona abantu abala ukuthi nabo bakwazi ukuthi bakhuthazeke ukuthi mengifika endaweni yabo ngikwazile Kube khona ukwakha. uthuthuva. Yebo mfowethu. Asibonga kakhulu mfowethu ngenxa yesikhathi asiyibambela sithemba ukuthi nangokuzayo sophinde sixoxe indaba enjengalezo sivezela konke onakho so that abantu babone ukuthi awuyona inyanga nje social media uyakwazi ukuyixuba lento. Ya mfethu injalo mfethu ngiyajabula mfethu ukuthi ke sophinde sibonane. Danke Thokoza. mfowethu. Sibonga kakhulu babukela emakhaya sophinde sibonane kokuzayo kwamanje nisale kahle. The Black Life TV.